Lona uSehaji igama lakhe. Baba, nalikhofi lakho. Sehaji, ngabe ziphi icasulo zami? Meher, आ रहे तेरे संदेश। Wenza yonke imisebenzi la endlini kodwa buka nje bonke nje bayakuhlukumeza bakuphatha kabi. Kumele uzinakekele. Umndeni wakhe awumamekelanga. Wase eyinikela ezweni lakhe. Indodakazi kaMahontra bayithumbile. Isikhathi sokuphumula siphelile Vira. Kumele sethe inyathelo ngokuphuthumayo. Uvira ulandela ubizo lakhe wathatha ikhali zakhe. uGuri yena wayethi mase wena ubekile unoxhaka igundaneke lona layithela kuona unoxhaka. uSehaji uyovikela umndeni wakhe ngala uVira uyaqeda ngezitha zakhe. Imfihlakalo njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngo8 ebusuku khona lana on North True Sizonke sisonke.